Kunpe. Kunpe. Fu. Fu. Sengizekwasa. Singinandi cabanga. Hawu, ufuna abusicwele lento le. Enza kancane phela le software isayitsha. Bodele lawo. Hey, enza kancane ngempela lento le. Kodwa into entsha fabi iyashesha. Hayi. Ngiyadlala indala le software. Ngithagetha abantu abawu5 la khona singeze ukujumpisa. Nawu sizile kwenza abantu abancane. Mina khona into engicabangayo lo manje. Cabanga ukuthi ngibuyisela iPhone yakhe ngoba vele sisithole yonke into ngayo. Okay, sungambuyisela. Mina sekufaka ngiyogeza manje. Manje uyogeza ke ngiyokwazi ungizama noma ingeparish lasekuseni. Enye into ke futhi angeke uhambe ungangitshela indaba yokhathi. Nayo izolo ngibalekelile. Utakiwe uyahlanga. Hawu. Hayi kwenifini usukudlala ngami. Mina uzokuhlukanisela amaphesenti abathu ahluleka. Take it or leave it. Take it. Hayi sengiyahamba ke mina. Hayi, avete ngasutha ke manje. Nama ngihamba. Manje lezi zinto ishiya lana yini? Ayishanda ngizobenqoqa benzokhiya nala. Yemfethu, yazi ngiyamfuna usisi wakho, sicela ungizamela yena. Ubona kudakiweke, ufuna usisi wami hamba uyizamela wena. Yemfethu, bengingasho ukuthi ngishelele yena, ngavede mina ngiyakwazi ukuyishelela yena. Yebo Dakiwe, uphuzile wena, kuthi kushana ngale mpamana nje. Bengifuna ungikhiphele usisi wakho, ngizoyikhulumela mina. Ukhishelo ba, mina ngeke ngiyenze leyo nto mina. Yazini angisangincengile la ngiqhamuka. Ungalingi uya kuyena uyasi noma ngizokukhahlela. Ngabe ujolana. Yini? Ngivimbelani? Sawona aphi? Bengisacela ukukhuluma nawe. Angeke ngikwazi ukukhuluma nawe. Hawu, ngobani? Ngoba khona ubhuti wami. Hayi khululeka, ubhuti wakho besingikhulumile naye ukuthi ngiza kuwena. Angeke ngikwazi ukukhuluma phambi kwabhuti wami sobe sikhuluma. Ngabe ngiyobe ngithole nini umqabulo ngoba ngisho bekushana. Skibha. Ya Nosipho. Sicela ukubuza iphethe phone yakho. Ya ngiphethe indaba ubuzelana. Sicela ukubuza ne-airtime. Ya nginayo airtime. Sicela ngifonisa mfethu. Okay, uzama ukufona usheshe ngoba khona la ngiphuthuma khona. Ish. Asengikhohle nanokuthi iqala kanjani. Asingikhumbula 0 no7 kuphela nje. Ngisazi ukuthi iqhubeka kanjani. Imake wena vele ufuna ukufonela ba? Ufuna ukufonela uShandu. Ushandu lo umfishane nje. Usuka le emakhaya ufika ngokuvakasha la. Ya wena impela.
Ya, yazi ngicabanga ukuthi nginayo-ke inamba yakho, awuthi kubhekene. Nayi. Ethi ufuna uyenza impela nento okuthatha umngane wa-Aphelele? Ya ngifuna umthatha ngempela. Ikhona inkinga noma ninenkinga yini? Cha, ayikho inkinga. Manje uzomshiya nobani u-Aphelele? Ngizomshiya noSabelo, vele ngizwile ukuthi uyamfuna. Cela ukhuluma iqiniso khisikisi. Ya, khuluma. Nami ngumfuna u-Aphelele. Washelwa wena mase ngamnyeka. Vele nami ngade ngakubona ukuthi uyamfuna uAphelele. Cela ukubuza ukuthi sengamthathani manje u-Aphelele. Hayi, ngimthatheleni. Vele nawe njengoba ula khona intombazane ezoyishela. Mangiyithola le ntombazane, usho ukuthi nawe uzomthatha uAphelele. Ungangenzi isilimo. Sizomela uhambe ke manje. Naku lo muntu engimfunayo. Udla umatoro kanyoka ntsuku wena ntsuku unyoka amfundisi uAndi. Hayibo, uthuka umama phela wena. Kahle kahle ngiqonda uthando. uAndi waza ngifake enkingeni. Kahle kahle nakhisisi nothando ngaki. Nothando laNkulunkulu ngithanda nonke mantombazane, ngiyijizi ngiyimelo nginje. Ngiyabona ukuthi angithandi kodwa ngoba igama lami mina. Ngempela ngilazi igama lakho, azi ukuthi umngane Aphelele mina. Wazi wami umbi nawo ama-chips. Namanga nje amnandi kabi. Yalibona nezulu, ngeke asamseqedele office le ndaba. Hayi plus ibalekile le ndaba, hey. Hey. Angikholwa ukuthi izolo silale da. Ya, khona silalela kodwa intade siyifuna ngcono basizoyile. Hayi impela nami ngiyajabula. Into engifuna ukubuza yona Queen B ukuthi abantu njengoba sesibabhlokhelile amafoni abo bazokwazi ngani ukuthi mina ngivula amafoni ngoba phela mina la ngaziwa abantu abancane. Kuzomela senze ipost ebhala ukuthi uSkibha ulungisa amafoni for free. For free na? Ya. Hayi ayikho leyo nto. Phela ukukhumbula ukuthi sisazodla 350 wabo plus nezinye imali ke zabo. Kodwa azoqiniseni. Hayi kodwa hayi free. Free. Hey plus abantu bayayithanda izinto zamahhala. Ya, nawe uyakwazi lokho. Hayi kodwa free. Hayi nango 10 rand ke at least. For free.